Ingonyama ongajenise lo olokothiwa isisindo soNkulunkulu ngangeminwe yesandla ukuthi akube njalo kwenzeke. Hlwanyela isibusiso lapho ongamili iqadolo saqhuma. Wamthumbo welamayo umfama wasemkazini osucelisa usushaya ingebangebani umsebenzi onyazi uthe ngomamatheka. Debe nokubeleka udinwe izintwana zabamhlophe nabampisholo. Eyidlambeni olobe kude mduze ukushosha abayidenda inkundla edokodweni likaThixo wayibhubela wathi agxumele ibambele njengedokwe nothinwe zishisha imali ziquze ngomoya isibuthu somnanayi sasukuma sayithatha iy'nyawo isiphohlongo seminyaka sashisha ibala sabhadazela komvemba amadolo ogobile sethukizana ukubenziwani Nhliziyo zathi uma amaphiko kunina nogogo bayeswela imilantu yezingalo ezinde ukubola baze bamgomoshele baze baqakathise intambo kumhleze ekhazimula phezigubo senyoka nakweluka kwemamba nomingcibiki yozelula kungena iy'ntuthane ey'hlabuhela ukuzobotha amazenze wasebhanitho lomntakabani bingavumi enqina ukuthi ungathi abangahambiyo beyosika ukhasi ngengqola kanokusho kathi intombi endela kwamathanda Impunzi engenela ithimu kaMohamed livumela abantu abaleli ngetonga omdinalanga ngokulebuka amaqatha emlonyeni wathi ukuze ngaphansi kompheme bese libalile ngethemba mzembe namhla uzokhotha amaqabuqabu bese wavundulula phansi kwamusha kusha amasakabula bovana mnakashelwa nkomi nomkhazi ekwakheni esikhoba sabasendiya njengobaba mkhulu sijingwe ngu-inshora mlathimeni kwale phandele ezinye ezimasongelekene okucucuze esineneni senkosazana ishayela ubhalane ngosuku lwayo. Eyibukane bazimhlalela unsizima zigashela uzozo lobhibhayo nohluzi ukhozi olukhulu olufukamela inkanda nezakwahambisa dilisi izindonga zakwensizana sezimfantufantu ufuza ingqakala edabukanya uvumele ezakwanhleko soyenda seziyothatha isihlwathi ziyozalwa kabusha isukuma othulini sezidindi sezavunule kanokusho enezishiyangobhozi inkatha kwezefunzo ofekezelayo ukuthumbe zakho thuswazi lwamabamba amasikangcede Sezinyaliswa unyazi inhlakahlathuthuka kuNazaretha khumbula abazithandayo esimila bongo sentaba edlezini usonkolo eyikweve phakathi kwezimbili umbangazo nomakhosini omlabalaba wey'ntaba odlalwe mntantamntaka egibisila kwaseyiqeleni ethi beqonga lubhabhadlolo uzuyisibekele namagqumazi usuyophephela izikodla manxulumana amathanga Hlanzani umbangazi uhlanza inkukhu lezontana silambi nje sinensila yoluntu ogiba amaqhuma ngenteleze ingcwele ochitha amaqambe emandeni abakhwanazi basomkhelela damu ifundululu benza uphezu kogelana ngamakhala emfela inhlali bagodusa emfana mlomo ebambe ngesimumi kokhokho ugcugca imizi yamakhosi yabantu kazanini abeva abantwana abanumzane sebeyokhenda emaphephetheni umsondeza azayivikele nakwebangenasidalo endlunkulu Eyinala yeyibusiso binyanisa ingoba entokozweni yakapaka eyamakhabela inkosi ethuthezela ngeqabetho eyokwethebelisa kozakwabo ngoba ilambathi inhliziyo kadayedwana oyisavulela inhlamvu ufakazi indathane oyishela uvatho oluphezulu umukhwa logawula indlondlo yesiqalekiso yabulunga yiwuku bhabhalala lumisa phezu kwesikhondla njengabantu bilokhu iwagenca amabomvu ngesiphosiso sokuyibulela ngezibi zenhliziyo Eyiqinile imzimba zimba umndeni wangayizolo angadlubha omunye umzimba enqabeni omezedlulela ngoganga inhliziyo kamancatheze sayibeke ezaleni adliwa ngamagundane okuduza umkhambathe bungazinyawo zentamhlathe ngozamcola inyanga yamakhosi ahambelaphi izigodlo khambi lahlume ebaleni kwesakwamdlulila yeki nintolo zakwanyavu besakhungethwe umugu behlela bakwanyoka basuke wadingisa udlube ekhasini evudulula inanzi ngotwayilwezwe ingwaqangwaqa yesibongo neza libelethwe umlalazo waqaza insizwa namadoda ezigcaba abexovuda besiphole phahleke dilizi isona somsebenzi kashembe ubekelela iminyaka kubelethana iminyaka umcumbazi wamakhanda wajijele phansi kwamanzi cumbu abakwagcumisa ney'phelesi beyobopha ifindo nophila ngezwi Isiqoqo sebutho likaSayimane livilele ngehlango nomshizana. Libhiyozela ukodwa kophondo yimpi yosindisa umgwagwa wezulu edumele enhlabathini. Udumo ngolube kuye wenza izulu nomhlaba.